Sanibonani South Africa, sanibonani Ningizimu Afrika. Ngiyabingelela kakhulu. Igama lami ngingu-Andile wakaNgcobo isibongo uMC Pholobas. Ngizodlulisa isimemezelo nombiko ophuthumayo engicela ukuthi abantu bewushare bewudlulisele nakwabanye abantu. Ngithunywe odokotela abakhulu nabasebenza ngeqiniso ababili. Udokotela uMngcwabo uyahlehla owaziwa kakhulu ngomgodi ojulile la ekuhlala khona amadoda. Bese kuba udokotela uDr Njongo ubaba wesinkwa owaziwa kakhulu ngebhavu lakhe lakaDeda Nhlupheko. Ngiyacela ke South Africa niwuthathe lo mbiko nimemezele nabangakezwa nibaxoxele ngosuku olukhulu langomhla ka-3 kuDisemba kusukela ekuseni kuze kuyoshaya intambama. I-venue la esiyohlanganela khona bese sithathwa amateksi sonke ise-Durban Station eSasol Garage. UDr Njongo ngokuhlanganyela noDr Mngcwabo Uyahlehla bazobe bezopha abantu uKhisimusi ukubakhombisa uthando neqiniso ekubambisaneni nasekusebenzisaneni solokhu kwaqala ukuthi beyibambe iqine esigodlweni. Niyacelwa-ke ingane zakwethu ukuthi libe ingxenye yalesi special esithulwa ilabo dokotela ukuthi nikwazi ukusizakala. Badinga abantu abanamacala, badinga abantu abanamabhadi, abantu abanamashwa, badinga abantu abathi imali abayiboni, badinga abantu abasebenzayo, badinga abantu abangasebenzi. Bathi bazonandisela, bathi bazonivulela, bathi bazoniqalela. Badinga owesilisa, owesifazane, badinga wonke umuntu osemhlabeni, uyiNdiya, umlungu, umZulu, uMpedi, umShangane, umXhosa, umVenda, noma ngabe wini wamukelekile ngalolu suku langomhla ka-3 kuDisemba eDurban Station. Ispecial lesi abasenzayo bathi bazobe benza umsebenzi ojulile abawenza njengekhombo kumuntu. Bathi benzela ukuthi kuthi kuqala unyaka izinto zakho zivulekile, wena esekuthiwe ngeke usabhonasa nakanjani uzobhonasa, noma wena obheke ukuthi uKhisimusi wakho uzoba muhle, bazokwazi bona ukuthi ngalokho abazoku-installa kuwena kuguqula impilo yakho, uKhisimusi wakho noDisemba wakho kubheke kuJanuary kuma-uniform kube kuhle konke. Bathi-ke niyosukela eDurban Station khona umfula abaniyisa kuwona ngoba baletha uKhisimusi wohlanga lamanzi nemali. Shuthi ngamanye amazwi niyogezelwa emfuleni bese nifakwa uhlanga oluthile lomuthi okhuluma ukugeleza kwemali njengomfula. Ingakho ke benithatha beyonijwiba empophomeni lapho niyofika nikhucululwe yilabo dokotela bobabili bese bephinda benifaka inhlanga zomuthi abawugarantayo ozokwazi ukwenza umehluko empilweni yenu. 079 0453 446. Ngiyaphinda 079 0453 446. Iyona kuphela inombolo enizobe nibhalisa kuyona, ayikho enye. Nizokhuluma noMapholoba omhlophe nje obumbona nje. Enza shona ukuthi masungifonelile bese ngikutshela inqubo yokubhalisa, uzobe usuhamba uya kwi-video call ku-WhatsApp ungifonele ngayo sibonane bukhoma kuyima wenza lokhu esizokutshela ukuthi kuyinqubo. Inqubo-ke ithi nanoma ngawumuphi umuntu obhalisayo uzobe sebamba igama lakhe noma indawo yakhe ngonsumbunyana othile. Odokotela ke bathe bazokwenza into ekhostayo kodwa bazoyenza ngenani eliphansi lika 3000 rand. Wena okwakho ukuthi ubhalise bese ukhokha u500 rand bese u2500 uyowuphatha ngalela langa. Bayacela ke ngani zakwethu ukuthi nibathembe kube kanye bese niletha ama testimony kusukela ngoJanuary. Banqumela ugwayi katiki impilo ecindezelekile, bathi yibo kule game abafuna ukubuyisa isithunzi negama lobunyanga. Bacelile ke futhi ukuthi ngibacelele kubona bonke abantu abathi sebekuzame konke akube yilanga leli abalidedicateayo. Udokotela uMngcwabo Uyahlehla niyaza kuyena umuntu okhonza ukuphuma esigodlweni, noNjongo futhi ngokunjalo kuyena umuntu okhonza ukuphuma esigodlweni. Okuhlukile kulokhu ukuthi into yabo ihlambulukile ngoba uhlanga lwamanzi nemali. Imfihlakalo ke iyaziwa yibo. Sizoba nabo ke kuSiyaviva TV1, sibe nabo ku-MC Pholobas Facebook page, bechaza kabanzi ngenqubo nento abayoyenza ngosuku langomhla ka-3 kuDisemba. Bhalisani ke ngani zakwethu, bhalisani ngoba abantu abazothathwa it's only 100 kuphela kwabantu. Ningayihluphi ngetransport, nizobe niqashelwe itransport izonithatha from eDurban Station lapha eSasol Garage. Wena okwakho ukuthi ubhalise kusakhanya, ubambe indawo. 079 0453 446. Ngibonga kakhulu, uNkulunkulu anibusise, anithande, aninakekele, anihlenge, aniphe konke enikufisayo. God bless you.